Isihloko ukubethelwa nokufa nokumbelwa kukaJesu. Uthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona. Wathi kunina, "Mame, bheka indodana yakho." Wayesithi kumfundi, "Bheka unyoko." Amen. Kusukela ngaleso sikhathi umfundi lowo wamyisa kwakhe. Amen. Amen. Nginezinkonzo ezintathu kusukela ekuseni ngo-8. Kodwa angixoliseni ukuthi ngizonishiya abasabana. Kodwa zintathu. Eyodwa eka-8 ekuseni emzini womuntu. Bese kuba u-10 ebandleni. Bese kuthi ngo-2 sinenkonzo yamadodana. Usuku lonke bengidrive. Uyabhupha. Kodwa ngithe angikwazi ukuyeka umsebenzi wenkukhu. Amen. Amen. Kuye bathi makushaya imini. Amen. Ngezwe ukuthi ngiyakhathala umfowethu angangivumeli ngilamayo. Ngamtshela ngathi ngizwile iVN esho ukuthi mawuxakeka usheshe usho. Amen. Nami ngisho ngenza njalo bazalwane. Ukuxakeka komzimba ngizokukhathala. Amen. Kodwa uNkulunkulu omusa nguye ongigcinile bazalwane. Amen. Uma kuthiwa bekuya ngami uverse 27 ubuzozingenela nje. Sikhulume ngo-26. Amen. Ngobani na? Sivele siyawazi u-27. Futhi sihlezi sibhaqabulana ngawo. Lento yongabhekani. Right. Amadodana mayishumela ngale verse noma nabefundisi noma abashumayeli babeshumayela. Ubezwa kakhulu beveza ukuthi asitholelani umsebenzi nibe nisebenza. Ayibonge inkosi bazalwane. Amen. Abanye nabo futhi bebala ukuthi bayasazi ukuthi izicathulo zethu zimi kanjani. Yeah. Kodwa abasithengeli izicathulo. Yeah. Uverse 27. Ingakho ngithi ngicela ukuyeka abazalwane. Amen. Hleze sizongena kuona. Kodwa mangifikile kuwo uzobe kuyiphutha. Masithathe ku-26 njengomunjalo. Uthe uJesu ebona unina nomfundi. Amen. Ngamanye amazwi masinesithombe engqondweni sikaJesu esesiphambanweni bashumayeli. Sinakho ukuyibona lento mfowethu obukade yisho ukuthi umqhele wenzelwa. Then lo yamqhele umkhipha igazi uJesu. Yeah. Ekumkhipheni igazi uJesu izandla akakwazi ukwenza lutho ngazo. Yeah. Kodwa igazi liyehla lona. Yes. Asimthola uJesu evale amehlo. Yeah. Kwenzela ukuthi igazi lidlule. Kodwa sivezela ukuthi khona lapho uJesu wayekade amehlo ewavulile. Amen. That's why uJesu bazalwane sizo le verse ethi uJesu ebona. Ngamanye amazwi uJesu ubona noma isimo singavumi. Amehlo evale igazi. Kodwa uJesu uyabona. uJesu uyabona. Uyabona uJesu. Uyabona uJesu. Uyabona uJesu bazalwane. Bona uJesu amehlo engakwazi ukwesula kodwa uJesu abone. Abona uJesu. Abona uJesu. Abona uJesu. Uyabona uJesu bazalwane. Yekeni bazalwane. Kodwa uJesu uyabona uJesu. Bazalwane noma kuthiwa isimo sakho singakanani kodwa uJesu uyabona. Uyabona uJesu. Uyabona uJesu. Ayilithi iBhayibheli. Uyabona uJesu. Ay. Makuthiwa ku-11 bezoshintsha impilo. Yeah. Ngaba ngisathukanga.
Akusika. lento eyenzeka kuJesu inkulu kakhulu kunalezi inkinga obhekene nazo. Awu Jesu. Awu. Ayibonga Nkosi. Lento eyenzeka kuJesu Right. inkulu kakhulu kunalento eyenzeka empilweni yethu bazalwane. Ngoba yena noma thina singenalo ithemba kodwa namhlanje ngenxa ukuthi yena uyabona wena goduka naleyo nto. Awu. Uyabona. Wena goduka nento eyodwa. Uthi uJesu uyabona. Bamba leyo nto leyo. Ethi uJesu uyabona. Uthi noma kwakho ukhona bese uthe Jesu ngoba wena uyabona esiphambanweni nami uyangibona ngoba uJesu uyabona. Ngoba uJesu uyabona bazalwane. Lo ebona nina namthandayo. Okay, mfundisi ake siyenze lento ibelula. Nazoka. Siyenze lento ibelula. Nazoka. Lapha ekuboneni sigathi into eyodwa bazalwane. Angathi uJesu uyaqalaza bese ngakuboni la kufanele ngabe khona ukhona. Angathi uJesu uyaqalaza mkhize uze neyibusiso wena ukhala ngokuthi awunazi izinto zokuya enkonzweni kanti uJesu uthi uzokubona wena ukho endaweni engabuyo. Angathi uJesu uyithumile ingilosi yakhe yamsebenzi wena enkonzweni awukho uthi uzokubona. Awu amen. Angithi isiqinisekiso sokuthi uJesu mayimile athi methu uyaqalaza athi hayi mfakazi uyithe ukhona nazi ibusiso zakho. Phenduka ikamela. Bese-ke bazalwane siya kule nto ethi amthandayo. Asiya kuyona bazalwane amthandayo. Into ezodala ukuthi uJesu akuveze njengomuntu omthandayo ukuthi la ekhona uJesu nawe iba khona phela. Mfundisi. Hayi. Kwenzela ukuthi singabali kakhulu la khona uJesu iba khona. Khona ingoma esivumile sithi yokulandela Jesu noma uye kufeni senzelani senzela uthando. Hayi mfundisi. Senzela uthando. Baba kwekhova. Asingene kancane ke mfundisi ifesa yona. Amen. Nibhekane. Niye ukubhekana ngecathulo ngoba vele sezanihluphula. Ningabhekani futhi ngokokulamba. Izwanike bazalwane. Into ehlanganisile thina izwi kaNkulunkulu. That's why masemzini yabantu sihlabelela la ngoma amadodana ethe mzalwane usaphila kuphi emoyeni. Hallelujah. Umuntu mawumzalwane angaphila emoyeni noma kanjani mina ngisika isidingo sokuthi azaqela ikathulo ngiyayibonela ngoba ngiyaphila emoyeni. Asike isidingo somzalwane okhala ngendlala ngoba mina emoyeni ngiyaphila ngizobona kufanele ngimenzele iqiniso. Amen. Bekanani bethi le ncwadi yezenzo uma uPetro ibambe kahle lento okubhekana angiyeke bazalwane uma uPetro eyizwe kahle lento okubhekana lithi uPetro wahambela endaweni uthi esezindaweni wahlangana ebheka abangcwele bakhe wahlangana noEneya egula wangena emzini kaEneya uthi umbhali ngaleso sikhathi wathi mayingena uPetro wezwakala ethi eEneya uJesu Kristu uyaphilisa. Kunjalo ke bazalwane uma sibhekana asinikezane izwi kaNkulunkulu.